Sanibonani guys, igama uNqobeleni Mphathele Mazibela eNimba ngomhla ka-24 April. Hayi-ke guys, emva kwalabhabha wempama ohlakazi isidlathi sikaZoleka, uZoleka-ke umbuzile ukuthi undibethela ntoni kaloku. Waqhubeka-ke unomfundiso wathi wena Jezebel, kade vele ngabona ukuthi uze la ekhaya ukuzocima into ekade yabhalwa. Mna nobhuti wami kade sasibhalile ukuthi mina uNdlunkulu apha endlini iminyaka ngeminyaka ngibekezela, ngibamba ummese la obukhali ngakhona, ngigqiba iy'mfihlo zala koncukana. Uyafika ngokuphazima kwesuzu uthatha konke, wena untshontshe isikhala sami, untshontshe indawo yami, wena kwi-gold digger. Hey guys, shuthi wonke la magama amcasula-ke uZoleka. Wathi uthi uyayifuqa impama kunomfundiso, kanti bad timing. Hey guys, bad timing. Kwabe kuqhamuka Azande benobaba kaLazarus. Emva kwakhe bathi, hayi, wenza ntoni Siyolise? Eyi, wayibambisisa emoyeni nempama yakhe uZoleka. Lapho unomfundiso wathi uyayivika ngendololwane. Kwasho khona ukuthi hhayi vele sebemsizile kubaba kaLazarus beno Azande ngokusheshe befike, wangabe sayidedela impama-ke uZoleka. Buzile-ke u-Azande ukuthi wenza ntoni? Uzama ukubetha umama? Njani kaloku? Yenzela ntoni into ekanjalo? Eyi, nobaba kaLazarus wathi, hawu makoti, yini manje? Wazehlisa isidima kaloku. Utheni ufuna ukubetha umama wakho? Guys, yankulu idrama. Yeyi, yankulu idrama. Manje nje wathi uZoleka, hhayi, ngicela ubaxelele uba wena ngiqale kuqala. Mina bekade ngizama nje ukuzidifenda nje qha. Umfundiso guys, engasaqhaqhazeli bengathi inkukhu inethwe imvula. Ubona kahle ukuthi siyazenzisa girl, ufuna nje kuthiwa uyahlukunyezwa uZoleka. Wathi ngiyacela mama baxelele uba nguwe ongiqale kuqala. Wazithulela guys unomfundiso, wabekezela, wavala umlomo wakhe nje. Wathi mama ngiyacela kaloku bacacisele ukuba kwenzekele ntoni, thetha kaloku. Wazivalela umlomo unomfundiso, waze wabona-ke guys ukuthi cha, ayikho lento. Mawachithwe amanzi, ayikho le nkukhu. Waphuma wahamba uZoleka, washiya umndeni wonke udidekile. Sesifikile endlini uZoleka wafonela unina uMagaba, wamxelela yonke into eyenzakalile lapha emzini wakoNcukana. Uma wakhe wamubhleyima naye, wathi awu mntanami, andivaze ndikufundise mina lokho, kaze ngikukhulise ngalolu hlobo. Wenza njani manje? Uphakamisela umamezala wakho isandla, Zoleka. Wathi mama, kade ndizama ukubalisa. Hawu, mina bengizama ukuzidifenda. Vaze ngize ngimubethe kaloku mina unomfundiso bekade kunguye ongiqale kuqala wandibetha mama. Wathi phezu koko mntanami, awunalo ilungelo lokuphakamisela umuntu omdala kangaka isandla, kunomuqa ongamelanga uweqe wena as umakoti. Guys, and kubonakala ukuthi nje hhayi uZoleka icala lemlahla. Lapho worst part, akavaze ayidedele leya mpama, ugcine ngokuyisikaza. Kahle kahle ujezela ukusikaza ngempama, not ukuthi ukushaya. But anyway, ulivalile ucingo uMagaba. USigqibo-ke as usual wathi ayi cha, this is so unfair. Why kuzomele uyoxolisa kuloya mfazi kube kunguye okubethe kuqala? Wathi eyi, ayikho into engizoyenza, kuzomele ngihambe ngiyoxolisa ukuze kube khona i-peace le ekhaya. Yazi lo mndeni is already bleeding. I don't want to make things worse. Wathi no, I'll go and speak with them mina. Wathi cha, mina wami, please don't speak on my behalf. Ngizoyilungisela mina lesiphambano esami, kuzomele ngisithwale mina ngamahlombe ami. Guys, as if Lazarus was gonna let this go. Kephi khona, never. Kushuthi-ke uhambile kubaba kaLazarus wayensimini lapho kade kukhona unomfundiso. Wathi mntakababa, thina apha
Ngqukana saziwa njengomndeni one-integrity, umndeni ophathana ngeqiniso, umndeni wothando, umndeni woxolo, umndeni womfudumalo. Andazi uba sesiphenduke ntoni ngoku. Umama benotata uma besibuka njengamanje, I'm sure bazoshaywa izinhloni, bezibuza ukuthi hawu, la bantu abakhokhela ibandla likaNgqukana sekwenzakalani ngabo? Kutheni behluleka ukuthi babhilde umndeni? Kutheni kunama-cracks amangaka kulo mndeni? Nangampela-ke guys, uNomfundiso naye wathi ngivumelana nawe mfowethu. Yazi kulokhu esafika la eGoli izinto zishintshile. Nami sengiphenduka umuntu engingamaziyo. Izinto engizithatha ngomlomo wami andikho proud ngazo, ndisho ndizijonga esipilini andikho happy ngomuntu engimbonayo kaloku. Wathi angibanga ukuthi iJoburg isishintshile kaloku. Hhayi kuzomele sizame-ke ukuba sibuyele like back to the people we used to be. Sizame ukuthi noma kuthiwa asikho ekhaya but singabi abantu abashintshile kule ndawo esihlala kuyona manje. Nangampela guys bavumelana. Sekusanjalo kwangena imeseji evutha amalangabi efonini kababa kaLazarus ivela kuLazarus ethi, tonight an urgent meeting should be done and it's compulsory. Hhayi-ke guys, lowo mhlangano-ke ufikile. Uthe nje sekuhleli wonke umuntu etafuleni, uZoleka wasukuma wathi, mama, ngizocela uxolo apha kuwe ngento engiyenzileyo. Ngiyacela mama, ngicela ungixolele ngokuthi-ke ngicishe ndabeka isandla kube yiphutha. Ngicela uxolo. Guys, Nomfundiso, she also apologized. But oh, makoti wami endimthandayo, makoti wami umuhle, ngicela ungixolele nami ngokubeka isandla bengesiyona injongo yami mntanami. Uxolo kaloku. Hhayi-ke guys, kwangathi impela sekudlulile konke manje. Water under the bridge. Kephi khona? Kanti kusazosuka uLazarus athi, mna dadewethu uNonceba nathi sithathe isigqibo apha. Sibonile uba iy'nhlungu esikuzo angeke mane y'shabalale kalula nje njengamazolo ebona ilanga. So manje sesi-decide-ile uba ukuze sikwazi ukusurvive as uNgqukana kuzomele-ke sibe ne-distance phakathi kwakho tata nino Tanci. Kuzomele like nibuyele eMthatha kaloku nisishayise ngomoya ukuze sikwazi ukuphefumula, ukuze sikwazi ukuphola. Asikwazi ukuphola sihlezi sibonana njalo. Wathi hawa mntanami uyasigxotha. Wathi I take it as you want to take it baba. Like kukwena ukuthi uyibona kanjani. Kodwa mna ndithi buyelani eMthatha. Hayibo guys. Shuthi-ke uLazarus uxosha abazali ukuze-ke kwazi ukuthi yena benoNceba bephole. Beshilo-ke vele ukuthi iGoli libashintshile, mhlambe vele it's best ukuthi babuyelele eMthatha. Guys, akupheli-ke lapho. Le kaMabandla. Shuthi-ke uYanga uvuke ekuseni namhlanje, it's her birthday. She's turning 18 years old. Bebekade-ke bemphanishile, bemgrawundile, kodwa-ke namhlanje bakhetha ukuthi behlise umoya abazali. Bamnikeze ne-gift enecklace ekade uThumeka ayigcinile for 18 years since azalwa uYanga. Hhayi-ke guys, kanti ngale esikolweni uNtsaki ne-boyfriend yakhe le, hhayi bazama ukuplana phela i-surprise birthday party eklabhini guys. Ngizothi yilaphi tavern. Hhayi bashilo bathi uYanga uzonyonyoba aphume ekhaya kubo bese bamenzela le birthday party-ke. Hhayi ngoba vele she's turning 18 bazomvumela ukuthi angene lapha e-tavern. Sishayile-ke guys isikhathi sebusuku. Yanga nangampela wagqoka i-weave. Phela uqhawe umthumelela imali, so ugele ube nemali yokuthenga i-weave. Wagqoka-ke ugele wamuhle wafika laphaya. Uthe mefika nje laphayana e-tavern, hhayi kubhekwe ikhekhe elibhalwe 18 years old. Khona ngisho-ke notshwala. And she is 18, so she's now allowed to drink. Bamnikeza-ke guys ama-shots awu-18 kwathiwa akaphuze u-18, each shot for each year. Ugele akakaze aphuze utshwala,
waphuza ugel wadakwa wayembithi wayinhlabathi. Uze waphuza nga-extra-ke guys, kanti eyi kubo bazofona-ke phela befuna ukumsurprise-a nabo nangekhekhe eluthi ugel ubambe ifoni. Kwahamba-ke uXolani indodana kaThulani ithe mayifika laphaya eyothengela utshwala naye, methi hayibo nhla nanguyanga udakwe wembithi. Wathi hayibo wena kudala ekhaya bekufonela bethi bayakufuna kanti ulana, let's go home. Wathi hhayi Xolani andiyi ndawo mna. Wathi uthi uyambamba uXolani ugel kanti vele uphuze kakhulu, wakhihliza amagwebu ngomlomo waquleka lapho. Hlathi benothumela guys, banebhadi like iy'ngane zabo nje yeyi ziyalimala zilimala in a very bad way. Ngathi nje abakaze bebe ama-present parents ey'mpilweni zazo. Zilimalele emanyaleni guys. Omunye waphuza utshwala washayisa imoto kwabheda. Nangu-ke omunye manje at age 18 uphuza utshwala laphaya nabangani and then on her birthday ukhwihliza